Izakhamuzi ezihlala endaweni zasemakhaya ngaphansi koMkhandlu weTheku zithi zizimisele ngokulwa ziphikisane nentela yanyanga zonke ehlongozwa wuMasipala. Lokhu kulandela imibiko ethi uMkhandlu weTheku uhlongoza ukukhokhisa ikhulu lamarandi umuzi ngamunye ezindaweni ezisemakhaya ukuze abantu bahlinzekwe ngezidingo. Bazimisele ukuphikisa imizamo yokuba izakhamuzi zasemaphandleni zikhokhe intela yamakhulu amarandi ngenyanga kuMasipala weTheku. Lesimemezelo senziwe oyimeya eTheku uMxolisi Khawunda ngesikhathi ethula inkulumo yoMkhandlu. Lesimemezelo sivele emva kokukhathazeka kwezikhulu zikaMasipala ngokwanda kwesibalo salabo abathuthuleka kule ndawo kule minyaka edlule. uMasipala uthi uzithola usengcindezeni yokumelana nomsebenzi wokuhlinzeka ngogesi, amanzi kanye nokuthuthwa kukadoti. Kodwa imiphakathi ethintekayo kulesimemezelo ithi izokwenza konke okusemandleni ukuphikisana nalesinqumo. uNozipho Maphumulo oneminyaka engama-76 isakhamuzi sasembumbulu. Yena nomndeni wakhe baziphilisa ngemali yempesheni yakhe eyinkulungwane kanye namakhulu 19 samarandi. uMaphumulo uthi ngeke akwazi ukukhokha lentela. Cela nje uthi ayimise ngoba singihleli nje sidilikelwe izindlu. Njade kukhona lezi ikhukhula. Ngisho into esasithi sitshalile obhontshisi kwamuka nezikhukhula. Sisele nje sinje. Inhlangano yabahlala emahostela ithi iyaphikisana nalesinqumo. Kanti nendlu yabaholi bendabuko kulesifunda inombono ofanayo. Uma kuya ngoba uMkhandlu uyaqhubeka nokuthi abantu abakhokhe, sinazo indlela zokukhombisa ukuthi sisuke emakhaya asikho happy. So phuma siphumele emgwaqweni sisiza abantu abahlele emakhaya sibalekele ukuthi labo 100 rand babo abakwazi ukuthi bagcineke. Yilokho esikuphethe emqondweni wethu. uMasipala uthi ngeke ube usaphawula ngalolu daba kuze kube lapho kuphothulwa khona izingxoxo kanye nabengonyama trust. Ingonyama inomsebenzi wokwengamela umhlaba ongaphansi kowenganyelwe amakhosi. Thulani Msimanga, SABC News, eMbumbulu.